zidle ekhaya ngilawundini But focusel number 1. Oh uyibuzi mina ngasangive Yebo. njalo mangibuka khona le enye le engangakutshela ngathi le ngoma le ngangayidlala awalo futhi awamaningi endlini yami Shemba ya sorry Yebo. Exam wethu mangikubona futhi ngifike ingoma ethi ubana ni uphe siphini amampitsha ngicela usibingelele indlela yakho mfethu phethe ugodo la awusibingelele mfethu asibingelele ngogodo komanje awusibingelele mfethu asibingelele eqhawe Suka Suka konakele kakhulu mfethu konakele kakhulu mfethu namhlanje sikuvakashele simkhoma sikuphi la namhlanje sifuna ukuveza nje ukuthi ngabe uyashayelwa yini isiginqi noma uyadlala kodwa usisikhombisile ke la example ukuthi no khonto iphethe mfethu khonto iphethe mfethu uhlezi ushaya ama hits unyaka nonyaka namanje ngibonile ukuthi uzorelease ukuthi khonto ezayo kodwa sathi no ake sikuvakashele la sizobona ukuthi kamanjani so ngathi khonto ubufuna ukusikhombisa yona la Mhlambe ngabe social media ngiyivalile yes ukube ngumuntu othanda ukubukwa ezinye insizwa ke ziyangazi yes angifuni futhi ukwaziwa abantu besimama ukuthi ngiyighost insizwa ziyangazi ukuthi makukhulunywa ngohlanya loyiginqi ukuthi angisiye lo muntu othanda ukubukwa futhi senginamagalelo njengoba uchaza nje nase insizwe nje ezinye ngusizo kahle kahle angigcini ngokuyisiza mina uyinsizwa impela sizwa nje insizwa bani ungaphindi bani lezi ngimbuzo ngawo mfethu ubuso wenza leti yakho kuyasikhanda mhlawumbe ubuphelele yini lo mbuzo kuphinde okwesibili ngamabomu mhlawumbe ngiyakuphinde namanje mbukeni lo mbuzo ngiyakuphinda manje StuBhilithi kabe uphelele ngiphelele yabo uphelele mina ngumdlalo wesiginqeke asikhombisa mfethu akusona ke sketch udlala bukhoma StuBhilithi zidle ekhaya masikanje show awusela awu baba bese gijima uzini ukuthini ikhala khona